Othisha abaphezulu baseGauteng bahlonishwe namhlanje emikomelweni yonyaka yokufundisa kazwelonke ehlelwe nguNgqongqoshe wezemfundo Matome Chiulane Fortress Venue eDenville. Le mikomelo ibungaza othisha abenze okungaphezu kwalokho ekukhuthazeni abafundi ukusungula izinto ezintsha emakilasini nasekulolongeni ikusasa lokufunda esifundazweni sonke. Lo mcimbi uphinda usebenza njengesandulela semikomelo kazwelonke lapha abawinile baseGauteng bezomela isifundazwe ekupheleni kwale nyanga. Bachonywa uphaphele gwalagwala othisha bezikole ezahlukene esifundazweni saseGoli njengoba namhlanje beqhubeka umcimbi wokubahlomelelisa. UNgqongqoshe wezemfundo esifundazweni uthi othisha babalulekile umsebenzi abawenzayo emphakathini. Today marks a profound moment in our history. 25 years, a quarter of a century dedicated to honoring those who shaped the very soul of our nation. As we gather here for the 25th Annual Teaching Awards, I am reminded that some things grow more valuable with time, and our teachers are among them. Last year, I told you about my favorite teacher. But this year, I declare that all teachers gathered here today are all my favorite teachers. Every day, you stand in front of the classroom, bringing energy that fills the room with possibility. You do not just share facts from textbooks. You open eyes to a world of critical thinking and exploration. Lo mcimbi wendela umcimbi omkhulu obanjwa njalo ngonyaka lapho kubungazwa khona imisebenzi yothisha kwelakuleli jikelele umnyango wezemfundo kazwelonke. Othisha bazwakalise ukuthokozela ukubungazwa nabatheki abagqugquzela. Ezindabeni zeSoweto TV, ngikuNokulunga Mthembu ngise Edenvale.